Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Maskandi news, Maskandi updates. Ngicabanga ukuthi usuku nosuku mangizokwazi ukuthi ngilobu ngesibhotsho. Into engifisa ukukhuluma ngayo ngoMaskandi. Ngisuke ngiyixoxela, angiphaki yimpi, angiso instigator, ngiyaxoxa, uxoxa. Manje makusuke kwavela umbuzo kufanele mina ngenze njani ngiphendule umbuzo. Ube khona ubhuti kulama video amanye la kuvela khona kusesibhiyozela ingoma sijabula into engapheli ngoba namanje sisageleza lo moyo wenjabulo. Ubhuti ke sithi maye ngilalela yena uze sengathi kunendawo ebias kwinto engishoyo kodwa indaba inani inomculo. Ngiqale ngathi umculo yini ingoma. Umculi artist. Sengithi-ke ubhuti angimkhele phezulu ukuthi why ngijabule kangaka. Ngikhuluma ngani sengimkhela phezulu ngento engiyibone last year. Lena engiyibone last year ifana ne-experience yami. Ngikhuluma ngobani? Ngami ngeke ngikubone last year ngikuthathelaphi kunengoma noma ama-artist futhi ngikhulumile ngakho. Nakhona last year mawungehla futhi kule channel asikho kodwa isidingo ngoba phela angifuni ukumosha i-data lakho whatever isikhathi sakho ukuthi ufune le video ya last year. La last year ngikhuluma khona ngobe kwenzeka ngonyaka odlule. Ngawathola ama-comment mayelana nabaculi kodwa ke mina ngikhulumi nabaculi. Yisi ngikuchazela ukuthi why ngakhulumi nabaculi. Kimi eyomculi eye-artist i-studio nengoma okusihlanganisile. Imlando ngiyibamba ngoba ngifisa ukuyibamba kodwa anginalo ibhizinisi elingihlanganisa nemlando nezindaba zabo neziphithiphithi. Ngikulandela lokho ngoba ngithanda. Mangathanda ukukulandela angithandi futhi. Kodwa ingoma masifikile ingoma enginikeza umuzwa wokuthi le ngoma le ifika nosizi, le ngoma ifika nenjabulo, le ngoma iyangidansisa okunjani. Masikufika ingoma engijabulisayo, yini ubone ngathi uzongiphuca lowo muzwa wokujabula okokuqala ngoba yimi engisengijabule ngale ngoma. We guys, kunobhuti-ke la nomalume bayayenza lento. Ivele badume ngayo. Kodwa ke ngifuna ukucorrecta la asebenza khona iphutha. Zange ngithi khona abalandeli abangcono kulama group awu-2. Nesizathu futhi sokuthi ngikhulume ngama fans. I-artist ayihlangene nezindaba. I-artist ihlangene nokwenza ingoma. I-artist ihlangene nala ithola khona imali. I-artist ihlangene nama plans abo. Okweyindaba okwethu. Kodwa musuku ngisukela uthi mina ngiphaka impi ngokuthi ngijabule. Uyayibona guys ukuthi kanti Mthandeni wenzeni? Nisho ukuthi ugcine ngokuthandaza kuphela. Hayi, uthi uJesus jabula kodwa sengifisa ukwazi ukuthi Mthandeni ugcine ngokuthandaza kuphela. Niyayibona yabo ngathi manje kufike la beyibambene khona ke niyibona igame yebhola zibamba nezibambana. Kuyiwe ke kuma penalty. Kodwa kuma penalty kuvele kwazi ukuthi yipi i-team ezowina. Ngenxa yokuthi leya iyaziwa ukuthi iphethe abadlali abanjani, abadlali abangascore ama-goals. Ngizokwenzela i-example mhlawumbe futhi sengichaza yona lento ukuthi why ngichazekile. Last year uMthandeni wathola ithuba kuKhozi FM ngoba ngikutshelile ukuthi yena akakhalazi, akancethezi, akezi ngephithi. Yimi ojabule because ngibuka ukuthi naza izinkulumo kodwa zimiphi lezi zinkulumo manje. Right. Mthandeni uhleli lapha ya kuKhozi FM. Nanga uZimdora ukhona. Sengikhohle ukuthi bekuyimuphi omunye umsakazi. Bamnika isikhathi sokuthi manje tshela abalaleli ukuthi ke abavote ngamandla amakhulu. Bamnika lelo thuba. Ngosi ngifuna uyibambe into engitshela yona ukuthi akezi ngephithi lo yabhuti. Ha! Niyabona lento lenithi niyifuna kule yangoma lezi ngoma zenu enifuna ukuthi zinilwise mina umvusela zona ngokungadli.
lezo zinto. Yabo lowo muzwa lowo? Yabona ukuthi umuntu othi mina ngihamba la naye yami direction wathi uzimdola nali-ke isikhathi-ke bhuti. Khuluma-ke nabalaleli usho ukuthi bakuvotele. Angifuni ukuthi ngikutshele ukuthi wathini, ngizohamba ngikulandela leyo video ngikunike. Sikuphi manje? Thina sibhekile ukuthi bobabili ngenzeka belwele i-Song of the Year. Akuyona yodwa igoal leyo, igoal. Ngoba kubekwa phansi ama-plans kwibhizinisi ukuthi siyahamba la u-step 1 u-step 2. Sifuna ukuthi uMzansi Magic ithi ngene i-TV show isibingelele ngengoma kaMthandeni. Ila uMaskandi sifuna ukuthi uye khona. Nina bangani kumsindo nibhukude-ke kwinhlamba. Usiswelile we-guys uyatrend. Usiswelile uyimalo usiswelile uyatrenda. Utrendela ukuthi uyayiqhulula inhlamba. Angithi ujabulisa leya mizwa. Guys, akuthina sonke sinama anger issues. Malume siyaxolisa ngoba manje kuzoba ngathi siyanicasula. Thina sifuna ukuthi bekwazi ukuqopha umlando abanye lama artist amaskandi. Kushiwo ukuthi uMaskandi artist wenze into engakaze yenzeke. Mina ngesikhathi ngisase ngijabula yima kancane ngama paragraphs. Nakhu-ke sekuvela igama lika bhuti noma umalume uMgqumeni lona uzonginikeza umlando fine. Kodwa angenzi research ngeke manje yabo ungisusa kule ndawo engikuyona uthi ngiye kuleyo. Awuthi ngikutshele-ke into engiyikhumbulayo ngobhuti uMgqumeni noma enamagalelo akhe bayewakhuluma laba benza ividiyo bekhuluma ngaye bechaze akunaphutha no music wakhe futhi bayochaza ngendlela ochaza ngayo. Mhlambe unawo amaculo amaningi a timeless akunankinga. Mina isithombe esahlala ekhanda sika bhuti uMgqumeni kwakuyile yandaba yokuthi khona umuntu osevukile ozenza ubhuti uMgqumeni ngagcina leso sithombe. Kodwa njengamanje ngikhuluma ngengoma ka-2024 mawuyilalele kuthi shaya ingoma, mawuyilalele kuthi lilizela, mawuyilalele kuthi dance. Yini ucabanga ukuthi umlando omude ongagcwala u3 pages uzoncisha leyo nto kube kuwumuzwa wami? Uma sekufika enye ingoma ithi le ngoma lena nabo ubuhlungu isinika usize sengichaza ukuthi le ngoma yilo muzwa enginika wona kube kuyingoma. Kodwa ngibuzile ukuthi ngubangelani umsindo. Umculo, umculi, impumelelo engikujabulelayo. Kuzothi-ke futhi sekufike ingoma ya-2024 esime nale ngithi-ke nakho-ke seyibambeni. Okwamanje ngiyasho ukuthi ingoma ekhona ku-2024 uma kufika ku-top 20 enye yamaskandi umayidululu. Yilezi sengizwile. Manje ngenxa yokuthi umona ugxilile we-guys laphayana ngitshele nina umona uyaphakwa kulabanye abalandeli. And into abaze beyenze bayacwasana bodwa ba-undermine bayanokuthi be-undermine bodwa egroupini yabo. Uma omunye ekhuluma kahle ngathi wenza into e-wrong. Uyibiza ngani-ke leyo nto? Sengi-highlight-ke le part obufuna ukuthi ngisho. Abalandeli bamaskandi ndawo zonke into embi abazoyenza kuma-artist yilokhu ukuthi bebe ne-behavior engaqondakali. Ngoba mhla kunekhampani efuna ukusebenza ne-artist omunye olaphaya ku-admin omele leyo nkampani elunguza kwi-page laleyo artist efika kuphanye kwiy'thombe zezinqa uyojika. Ngoba ukusebenza nomaskandi artist yiyo le target market okuyitho kwama-supporters. Manje uma kuwama-supporters anenhlamba enye ikhampani ayifuni ukuyi-associate naleyo nto. Laphayana kunormal ukuthi bathathe i-artist performer ngoba phela kishawe ingoma kuzogcina vele kuvela amanye amaphathi omzimba angavile beshutha lezo izithombe bezoyifaka. Leyo conversation le ngxoxo yezinto ezihlambalazayo le conversation vele yabalandeli. Umculi uyacula. Manje masuzothi ukhulumelani ngama-fans ngokuthi ngikhuluma ngento engiyibonayo yenziwa ama-fans.
eyomculi-ke ungiphi ingoma umculi. Angizukwazi ukugijima emva kwama-post abaculi bonke ngoba manje lokho kuyosho ukuthi shuthi everyday fanele nginaka ukuthi usepost ukuthini. Kodwa ingoma ngizoyizwa idlala ku-radio, ingoma ngizozwa sekuthiwa iphumile naya ku-YouTube, hambani niyobooster ama-views, hhayi ukuthenga ngoba ngeke uthenge ama-views kube kuyibhizinisi. Wait guys, ningangibaseli nenza ukuthi ngikhulume kakhulu, mina ngiyakhuluma kakhulu umuntu wesifazane, kodwa mase kuwubhuti okhuluma kakhulu, hayi ngeke. Hayi bo, nisholo ukuthi Mthandeni ngento nje aphila ngayo, nento nje yokuthi elethele iy'ngane zakhe isinkwa eshintshe ikubo, yikho lokho kwenza abantu beshayisane ngamakhanda. We guys, baphitheni. Abanye bayadlala, kunankinga nabadlalayo. Mina ngikhuluma ngalaba abafuna ukuthi ngempela asiye laba abafuna ukuya khona, laba abasilandela umlando. Wena sisi ukhuluma ngento engiyazi yileli culo, lalila le, ngishelwe inshiza yomZulu, ngavele ngasangana ngithi ayizwe ingoma ephumile. Ungisaphi-ke kumlando ngibe sibe seku-2024 siyaphambili, ngonyaka ozayo 2025 kuzobe edeka unyaka omusha empilweni yakho, kunama-changes akhona, wena ufuna uku-adapt. Ngesikhathi-ke ubhukuda kumagqubu angizi malume. Malume uzoquleka, hawu ngomalume bethu nizoquleka. Ithatheleni phezulu lento, umculo kuyadlalwa akube mnandi la kudlalwa khona. Manje nina ni deep phakathi. Omunye wenza ngathi i-artist ngelinye ilanga ebusuku ngo-12 uyofonela yena athi uxakekile. Eyakho ne-artist ingoma. And ingoma-ke le ngiphezwayo ukuthi sina sijabule, nkosami sijabule. Sijabule ngoba iy'nkulumo siyibonile. Ukuthi-ke wena ubuthi ziyamfanela kulungile okwakho. Uyabona ukuthi bekunama-post, ama-events abesherwa ehlekwa abalandeli ukuthi ikhanda ngabani alikho la akamenyiwe, angiqageli. Phela ngiyazi ukuthi nithula kuma-YouTube channels namanga, kodwa lokhu angiqageli bengikubona. Angeke ngilazi iqiniso lakhona ukuthi ikuphi la ibizwe khona wathi cha. Kodwa wena ufana nami njenge-supporter, uma usufika nomuzwa wokuthi uhlekiswa ukuthi akabiziwe, ungasazi isizathu, unginike elinye ipage. Manje sengathi ngikhuluma kabe, ngicabanga ukuthi bayakwenza bonke bayakwenza, kodwa noma bekwenza okunye kukuhle kunendlela kodwa futhi la kulimale kakhona. Ayikho inkampani engathumela o-representing company ethi-ke akakabheki kulama artist amaskandi because banabalandeli abaningi. Uma esefika kwi-comment section, ngoba phela kwi-comment section ila kunabantu khona. Mayefika abantu abathuka inhlamba, mayefika abantu abaveza izithombe zama-artist enqunu, asale namuphi kumqondo ukuthi sisebenza kanjani nalabantu. Ilento-ke seniyijayele vele ningafuni ukuyiyeka, nami angilwi-ke nayo, ngiyababaza nje ukuthi awu. Ngesikhathi-ke ngibabaza-ke mina kodwa ngijabule ngoba Mthandeni uyikhiphile ingoma. Kungangamfico kokuhlukanisa unyaka, kodwa kwempumelelo ngeke kumdlule. Istrategy sakhe ngiyasithanda. Istrategy sakhe yini? Ukuthi uthe yena uza nengoma ayinakele iy'ndaba zakhe. Ngithanda le mitha ayishaya ngayo ukuthi-ke phithana nodwa. Ngoba nabanye sebethi-ke ngisho engazenzisa manje enze ngathi akanakile. Ngisho noma ngabe enakile, uma phela esekhuluma ko-radio fanele ekhuluma into eqondile nemdayisa kahle. Ngeke efike ko-radio efike abe nale behavior wena osifunza yona ngenkani. Kwi-interview kwi-radio isikhathi sakhe sokuthi ayidayise. Ulalele abantu abaney'ndawo la abazothi senza umcimbi onje sibiza Mthandeni. Wena ngoba uphusha into yakho fan base ehlangane nomona, ufuna afike lapho ka-radio ekhuluma into eyumsangano. Hayi malume,
Hayi. Kodwa ngintshela ukuthi into engiyikholwayo ukuthi ngempela nine-enge nigcine nine-file ye-enga enilindele ngengoma nje ukuthi yafika-ke ingoma senipressa u-open iyavuleka. Ngoba nakho phela nilwelani nathi ngokuthi sijabule thina. Awe ma. Yabona yonke lento engiyichazayo awuyicabangi-ke sekukhona ubhuti onesikhathi ofuna nje ukuthi ayiphikise ngenxa yokuthi akayifuni yena. Umuzwa wami ukujabulela ingoma. Yimi futhi engishilo ukuthi le ngoma le ingijabulise ngani. Ngoba-ke angikunikwanga wena ukubambisise. Mawhoo, Mthandeni abakhipha ingoma engijabulisayo. Noma ungathini awuyikho into ozoyisho ingicishe lo muzwa. Sengikunikile izathu zokuthi why ngijabule kangaka. Ngijabulele umnikazi wengoma, abanikazi bengoma, nokuthuthuka komculo negalelo ababeka kulo umusic walolu hlobo. Laba-ke abathi ayisona isigqi samaskandi injani ingoma edumile manje nevelele manje iyaqhubeka ishona phezulu ngoba kusakhulunywa ngengoma eyodwa. Wena uboni kuba mastermind la. Wena ufuna ukuthi uthathe ipiano. Wathatha i-artist yepiano wazoyifaka ngapha. Khulumani nimbekela amalato okukhuphuka ephezulu. Khulumani ningathuli bafethu. Khulumani bomalume ningathuli. Yo, hayi angaze ngize ngichazeke ngento guys. Ngichazeke ngento ngize ngifise ngathi ngaba no2 hours ngimchazela ukuthi kodwa niyayibona lento ukuthi ihlelwe kanjani. Ngicabanga kunobhuti yena othi uwenza ihlaya uhleka ukuthi uMthandeni usephelelwe ushadini because ulanda i-artist yamapiano. Inkulumo ngesikhathi zanda. Ingoma iphi? Ngoba lezi inkulumo zihamba nale ngoma hayi yena. Sengifuna ukuphika-ke. Sisuka sethi waze wayi-trend set uMthandeni sengifuna ukuphika. Nizodefenda ngani? Ngoba nje niyithule nivukuzwa ingoma. And ingoma yiyo le ehlanganise thina nani noMthandeni namanye ama-artist. Hayi indaba, hayi inkulumo. Asaze thina singene etekisini u-driver asidlalele iy'ndaba lezi ezinde esinike lowo mlando wokwenu ukuthi nimphakathi nijulile nakho. Kodwa thina sesingena mangabe kuyi-long distance asifakele nakho u-driver. Sijabule ukuthi-ke hayi le ngempela-ke isiyise ekhaya isikhumbuze ekhaya. Lena-ke iyasidansisa. Lena-ke siyicula sonke. Yena nifuna ukuthi asibhukude ukuthi obhuti umgqumeni babenzani. Asihlangeni bomalume. Ngiyaxolisa nje ukuthi mhlawumbe ngingaze kuzwakale kabi. Lokho asizi. NgoJanuwari mhlawumbe mase nifuna lokho ama-anger issues nasi ngoJanuwari mhlawumbe sobe sinama-anger issues ngoba ngoJanuwari sekuney'nkinga sekuphela iy'mali sekwenzeka izinto ey'ningi sajabula kakhulu. Okwamanje asina-anger. Hawu. So nje ayikho into eshoyo intombazane uthi Mawhoo ngishwele insizwa yomZulu ngishwelwe yibhinca ngavele ngasangana. Sekusangana wena. Hey guys, ngicela ngitshela omalume nobhuti bayancunywa kule video kodwa nje indlela abasangene ngayo abafuni lutho. Ngesikhathi nisalindele umlayezo ngizolobo nginibelesela. Umlayezo uthini? Awukhompiti nomdala wezinsuku noSimakade. Nikhulumile. Ngiyazi futhi okunishisayo iloku ukukhuluma kwenu kwalast year. Nikhulumile, niyawagwinya amazwini. Ngesikhathi senikhuluma kakhulu benisiprepare for le moment. Hayi-ke kodwa uMthandeni mase uzofika nombese-ke itejo hayi siyasaba-ke. Ngeke silandele leyo-ke ngeke. Ngiyabonga guys yo. Hayi kuthi angikhulume ngingaqedi ngayi ungijabulisile. Avuqa amanga ungijabulisile. Ha!
Yazi kukhulunywe ngomuntu uzumzwele kodwa ungazi ukuthi kwenzakalani, ukuthi kanti kusadlalwa yini noma seku-serious. Bemile. Hayi guys. Ngivala pla.